Sorry, don't cry. Basa prescribe ngani pe? Angazi sikisibabuza sikisibajele nje basa. Khuluma nabo banceke babo. Ikusetsho ngane ni subscribe kanti nithini lanto yakho bafo? Dr. ZW ya subscribe. Yeah, subscribe free Dr. ZW page. Yaku Facebook ku YouTube futhi iyo le angayichinja ngeke angifuna ukuthi ngilahali nabo lapha. Yeah, zeni subscribe manje nga subscribe sawungena kwa nina. Do bona londo. Do siniyetshela nama TV. Yeah.